Angibingelele babukeli, angibingelele umhlaba wonke enhlanhla sezansi babukeli bakasiyaveva TV1 ngithi ngiyanithanda kakhulu ngifisa ukuzonitshela ukuthini namhlanje kuseni kulesithathu ukuthi ngomhla ka3 kuJune special sizaqhubeka njengoba sizaqhubeka nje wena mangabe ufisa ukuba ingxenye yale special fonela nansi inombolo 079 045 3446 mawusufonile bese ke uya lapha ka Capitec account ka Capitec phela bangazi sinjena nje nabo ka Capitec bangazi kahle ufike batshela ukuthi uze ku account number ka PS Dlamini e1705452408 Mama babethi nje cha nansi ngempela ikhona bese ufaka 1000 ku account lo 1001 ukuthi wena ngomhla ka6 ngempela ngomhla ka3 ngempela uzobe ukhona uNkulunkulu akanibusise ama city kamini ikhale isele zo12 kuphela why ikhale kusele ikhale zo12 ingoba into engizobe ngiyisebenzisa ngomhla ka3 babukeli balandeli ilikhethelo engakaze laba khona ilikhethelo la ngempela that's why limited abantu engizobe ngibasebenza njoba ku limited nje sesinabo ke abathile inamba ethile ngisele ngabantu aba12 phela yonke into nento iba nenamba why iba nenamba it's because akumele ukuthi uphume uphethe imvushwana ngifuna ukuthi wonke umuntu ozophuma la aphume ngempela ethwele lamandla engizobe ngimnikeza Abantu abaningi bathi bafisa ukuthi sibenze le clarity yokuthi kubhaliswa kanjani. Ubhalisa ngokuthi ufonele kule nombolo le engiyibiza njengamanje ethi 079 045 3446 into ke yenzeka uMpholoba lapha mangabe ubhalisa kule nombolo abafowethu laba abangisizayo bayakwazi bayithathele bona ngeke bathi sicela isithombe sakho ngoba usuke wenza i-video call ne-office lami mabekhuluma nje nawe bayithathela bona isithombe lesi bese sisibeka kahle sisebenzisa mhlawumbe futhi ungathi ufika nangomhla ka3 kube ukuthi sovukela nje ukuzobuka ukuthi hey ngizokubingelela nase ngiright angifuni igcatshwa ngoba yonke into isila emzimbeni singabheka yini ukuthi khona bazofika bezobonga ngaleli la